Ingane zakwethu umuntu akadlulisa ukubonga kakhulu kubantu abasisupportayo. Ngiyazi ke abanye baye bengibone la bephinde bengibone nangale kwi-MC Menzisto. Sisuke share nje i-content noma ngabe si-share kuphi. Akunankinga kodwa ke inhloso akuyona ukwenza izinto ezifanayo kwi-channel eyodwa. Kodwa nje ayikho inkinga kuxatshenwe njengoba sake sasho phambilini ukuthi sizoke silande umuntu ozochaza udaba lwakhe ozokuthi uyakhuluma uthola ukuthi mhlambe komunye ngenxa ukuthi sinijwayele umuntu oyedwa or sinijwayele laba enibajwayele bekhuluma bese ningamuzwa kahle ningabagxeki phela ngoba kubalekile ngoba bakhona abanye abasuke bebezwe mawuzwa nje ukuthi lo muntu lo ngathi akasho kahle uvele nje umdlule noma uthi ukulinda ulinde lo ozokwazi ukumuzwa kahle nanokuthi phela masesha sicinga abantu iproduction icinga abantu abanye abangahle bekhone sizomthola kanjani umuntu ozonemba ngoba uma ucinga singathola sishayisana nomuntu ozovela anembe adlule mina anembe adlule nomunye yabona kodwa masingacingi ngeke atholakala so ilokho nje siyabonga kakhulu ke kulabo abasupporta bakhona abanye abasupporta ngendlela nami nje khona ezinye insizwe inokungithinta zikhulume nje nami ngqo kube ukuthi siyalekelelana lapha nalapha ya ngoba sesiwumndeni sibuka ngisho abantu abaphesheya aba-overseas basibuka kakhulu abantu aba-overseas abasuka la eSouth Africa basibuka kakhulu siyayibonga support yabo sizoqhubeka ke sizaba ezinye zeindlela ngoba ingane zakwethu akuhleziwe kulomhlaba ngingashona nje engashona nomunye kungenzeka noma yini uyabo so nje sizama ukuthola abantu abahlukahlukene siyazama nokuthola ezinye indaba bakhona nabantu abasithumela indaba ngama voice note sizoqhubeka futhi uma kukhona umuntu onembe nje kahle simdedela lichaza udaba lakhe ngevoice note ngake ngabhala ngelinye ilanga ngabhala ngejele ngithi ijele lokufa ngifanise ijele nokufa ngiyangibone ama post lapha ya ku Facebook thothi abanye abantu abasuke beyisholo nje beyibhalela beyipostela bencokola bethi kazi injani first night emathuneni mawususele wedwa bekhuluma nangokuthi kazi kubanjani makwenze kuphaphama eboxini usuwedwa uthola ukuthi usuphaphamile usufuna manje ukutshena abantu ukuthi sengiphaphamile uzushone futhi uzophinda ushone ungathola ngithuba lo ngiyangilokhuze ngiyayicabange kakhulu mase ngiyikhipha nje kudlaleni ngoba ku Facebook abantu abaningi baye bedlala ngiyacabanga ngijule kakhulu ngale nkulumo yokuthi iba njani first night yomuntu mayesesemathuneni lento noma bekhona noma likhona iBhayibheli zikhona neprofeto nani kukhona nje olunye ulwazi esike sizwe ngalo ukuthi umuntu mayeseshonile kuba nje kodwa ngiyangifisa ngempela ukwazi mina ukuthi yini yenzakala kumuntu mayeseshonile yabona ukufisa into ongazange ungenazi isiqiniseko sayo futhi ongazange ube nayo umuntu oseke wafa waze wangcwatshwa wase eyavuka wayesenitshena ukuthi yazi i-first night emathuneni abantu babekade bengcwaba ngosuku lokuqala kuba nje ngiyakhumbula nje omunye khona wakhomenta kule post ethi kazi kuba njani nge-first night yasemathuneni susele wedwa khona commentile wathi nganisuke zikhona nje ezinye izibhoki uzokwenza lokho okwenziwa ngezinye izibhoki kodwa naye ekhuluma nje eyijokhela
Kodwa ke on a serious note kuyafuneka ke sihluphe ukuthi yini eyenzakalayo ngosuku lokuqala umuntu mayesesemathuneni. Leyo nto ke ngake ngiyifanise nejele, iyafana exactly nejele ngoba akekho umuntu owaziyo ngale ukuthi oseke washona. Ngiyababona nje abayiprofethayo nani nabenza, kodwa nje owazi exactly oseke, it's not something eseke abantu bayithola sayithola nje sisesimeni sokuthi hayi usibani uke washona wangcwatshwa wabuye wavuka. Hayi kade sitshena thina ukuthi yena kwenzeke ku1 no 2 no 3 nosibani useke washona wavuka kuyena kwenzeke ku1 no 2 no 3. Leyo nto ngiyangifanisa ke nejele phambilini. Ngiyakhumbula nje ngizogwetshwa ngomhla ka9 April 2010. Ngangike ngithi mangisekhaya ngicabanga indaba yecala, ngi-imagine sengigwetshiwe, nje sengigwetshiwe, ngize ngibuke ijele ngeso ngamehla engqondo, ngilikala ukuthi ijele likanje nje bahlale bekhuluma ngejele kanje, kusho ukuthi ijele lekanje. Kodwa futhi okuningi ngangikubula eStokisini ngoba ngangangena eStokisini. Ngigwetshwa ngo2010 nje, vele ngase ngike ngangena eStokisini ngo2008. So ngangithi mangakho isithombe ngejele bese singasali iStokisi, ngibuke sengathi ngibuka eStokisini kodwa ngibe ngi-imagine ijele. Ngathi mangifika ejele ngafica into totally different from kule eStokisi, total different from kulento abantu abahlale bekhuluma ngayo. Nokufa ke kunjalo. Ngiyacabanga ukuthi uma sesidlule emhlabeni njengamanje, uma sekufika isikhathi sethu, siyofika simangale mase sibona izinto ezenzekayo ukuthi kanti lezi zinto ezenzeka mase ushonile zi total different kangaka kulezi abantu bebehlala besitshena zona noma ebesizwa ngazo noma besifunda ngazo emaBhayibhelini noma kuziphi nje incwadi ezikhuluma ngokufa komuntu. Ileyo nto iyenzeka kumina, empeleni ayenzeki kumina kuphela, yenzeka noma ubani nje usuke eboshiwe, ngoba into eyenzeka ejele kusokuyinto ongayilindile. Ngiyakhumbula ukuthi ngithema ngibhala kuFacebook ngithi kazi kubanjani mawusu ngiqale nje endaweni yesigameko ukuthi makwenzeka ngishona ngengozi, ngiyayicabanga ukuthi ngesikhathi sekuphuma the last drop of blood umphefumulo wami bese uphuma, ngiyayiboneni mina, ngisuke ngibonani mina, umphefumulo wami uyaphuma uhlala eduze kwami, noma ngisuke ngisabuza ubuhlungu, noma ngisuke ngilizwa kazi ngisuke ngibonani. Nalapho sengithathwa mhlambe noma sengimboziwe ngalo plastic ombozwa ngawo, umphefumulo wami usuke ukuphi? Ngabe umphefumulo wami usuke usuhambile or usuke useduze kwami? Uma sengithathwa ke noma sengilandwa ngabasekhaya bengilanda ngehlahla, ngisuke ngizwa yini uma sebethi siyakuthatha mfowethu la ungasali, siyakuthatha la ungasali, sihamba nawe manje sikusekhaya or sikusemoshali, kazi ngisuke ngizwa yini? Noma mhlawumbe ngisuke ngasezwa lutho, noma mhlawumbe ubuhlungu ngisuke ngingasabuzwa. Ngiyakubona kweBhayibheli neziprofethi nani nolwazi olukhona lokuthi umuntu mayeshona kwenzeka lokhu nalokhu, ngiyakubona lokho. Kodwa ngiyayibuza ngempela ukuthi yini ngempela eyenzakalayo umuntu mayeseshonile, ngoba nginomuzwa ukuthi lento eyenzeka umuntu mayeseshonile is totally different from lento ehlale siyitshelwa ngabantu. Ngithema ngichaza ukuthi uma kuwukuthi ngishone ngengozi noma mawukuthi ngishone ngokugula, yini eyenzakalayo uma ngisalela embedeni esibhedlela noma ngisalela emseleni makusanda kuphuma umphefumulo nje, yini eyenzakalayo? Uma sengithathwa ke emoshali, sengithathwa nangehlahla sengisiwe ekhaya, sekuthiwa ungasali la emoshali, ungasali la
la endlini siyakuthatha manje sikusendlini yakho okugcina sikusemathuneni ngazi kwenzakalani umphefumulo wami usuku kuphi ngisuke ngisababona nabantu labo bangithathayo nabakhuluma nami ngisuke ngisababona yini ngazi ngisuke ngisababona yini imibuzo le engiyaye ngiyibuze yona osasihlalele sonke nokho ukuphoqa ukuthi sike sibuza wona lo mbuzo ngikhuluma kanjena nje ngikhulunyiswa ukuthi ngithema ngiboshwa ejele ngafike ngafunda ukuthandaza mina ukuthandaza ngakufunda ejele sengangachaza ukuthandaza nje ngakufunda ejele ukuthandaza with faith ngethemba nokuthanda uNkulunkulu ngakufunda ngingaphakathi ejele mina ngingaphakathi ngizizwa ngoba ngake ngasho ngelinye ilanga ukuthi mawusuka usejele usukuke kube ngathi useboxini lomncwabo ushonile kodwa ufuna ukuphuma kodwa manje uvalelwe ufana nomuntu mawusejele usuku ufana nomuntu oseseboxini lomncwabo eselivaliwe lakhiwa bese phaphama kulesi sikutu lesiya bese phaphama uthola ukuthi uphaphama amandla okushaya ibhokisi akanawo uphaphama uzushona amandla okushaya ibhokisi akanawo so ngiyifanise kanjalo lento ngiyifanise lento ejele ngiyifanise kanjalo nokufa uma sikwazi ukujula ngejele njengoba sengangalichaza nje kakhulu saze sashintsha nendlela esicabanga ngayo sajula kuyafanele ngelinye ilanga sijule nangokufa singakuthathi kancane ukufa singakuthathi kancane ngoba nakho siphila singakuthathi kancane ngoba inzima into esobhekana nayo mase sifile uyedwa kumuntu engicabanga ukuthi uyosilamulela kulento uyedwa kuphela ukuthanda nje uNkulunkulu nokulalela imiyalelo yakhe hayi futhi imiyalelo yakhe lehlala ishiwo ngabantu bezama beyixoxela nje bengenandaba bengajulile cha hayi leyo uma sikwazi ukujula ngiyengibona insizwa amazingimisa mangihlangana nazo la mangikade ngikhuluma ngejele ezingilandela la noma ngikade ngikhuluma kuphi ngiyangibona abantu beza bethe indoda yazi wanele wakhuluma ngejele washintsha indlela engangicabanga ngayo ngiyangizwa ukuthi khona ezinye insizwa zithi mazisilalela zijule ngalento esisuke sikhuluma ngayo zithi mazisilalela zijule ngempela abanye kayi balalela nje ngoba nakho kuyalaleleka kodwa khona abajulayo ngejele beze beshintshe indlela yokucabanga naleyo ukufa njengoba ngikhuluma ngayo nje ngiyangifanisa nejele nayo ngiyangifisa ukuthi sijule ngayo size sishintshe indlela yokucabanga ngoba umuntu ngithi ngikhulume ngoba sinayo platform efana nale ukuthi lapha ekufeni mangisuke ngikhuluma ngokuthi mawumuntu kufanele uveluwishe umphefumulo mina ngangingazi ukuthi omunye umuntu ngangawuveluwisha umphefumulo womuntu ngoba ngangazange ngiboshwe uyazi ukuthi mawusuke ungazange uboshwe noma ungazange uyilalele nje inkulumo esikhulumayo kulula nje ukuyithola njengoba kuzo December nje kulula ukuyithola usulwa mhlawumbe khona abanye abanenhlanhla uthola ukuthi njengoba ku December uzolwa ka10 kodwa ngeke enzekiwe lutho ngeke azabe nangisho ingozi bese wena uyabona ukuthi inganabo sibani baya uvele ulwe kanye wena bese kushaya wena vele ushona so ngiyafisa ukuthi sibuke leyo kuvelusha umphefumulo womuntu ngoba lento yokubulala umuntu mina nje ngiyayisola kakhulu ngento umuntu agcina simbophile nakuba mina umufi ngangachaza ukuthi umufi angaze ngimthinte naye akangazi kodwa nje ngenxa ukuthi ngangikhona phela vele right ukuthi ngiboshele icala lokubulala ngoba ngangikhona kanti lo vela phela ibopha kanjalo siyabonga kakhulu kwabasilandelayo nabalaleli inkulumo zethu abanye bayancoma kodwa ke khona abanye futhi
abayebekhale ngokuthi mangikhuluma ngilanda kakhulu angazi ke ngoba mina ngikhuluma nje kanje selokhu ngaqala ukukhuluma nje ngikhuluma nanokuthi angijahe indawo phela mhlambe bona abajahile angijahe indawo kodwa nje ngiyakholelwa kakhulu ekuthenini mangizama ukuchaza into ezinye ke izinto zasejele nezempilo nje enokuholelana ejele ukuthi uyayichaza into uthola ukuthi indlela yokuyichaza ingabibikho ngake ngachaza umuzwa enganginawo ngisanda kuphuma ejele ngiphuma hayi ukuthi ngiphuma ngake ngazama ukuchaza umuzwa enganginawo wagcina ngihlulekile ukuchaza ngalendlela engiuzwa ngayo enganguzwa ngayo ngoba ngangifisa ukuthi abantu bezwe ukuthi mawusuku usuphuma ejele kuba njani kwakuba ngathi ngisuka ngivuke ekufeni ngishiye ezinye insizwa ayifile that is why ngeke ngithi nje ngibuye ngikhumbule ejele kodwa hayi ukuthi ngiboshwe ngiyobona nje ngoba laphana uyayushiya mawuphuma kunensizwe eziboshwe kakhulu uyayibona sengathi uyishiya ekufeni noma uyishiya emathuneni usuyahamba unuye ekhaya ushiya zona kuba nalowo munyu ngiyakhumbula nje insizwa eyazazi ungixhawula sengisemagrilini lapha sengihamba yathi amfo wacebe ekhulu eyiwaphuma madoda eyayidonsa udili kajele nangamanje sengaphakathi yathi amfo wacebe ekhulu waphuma madoda niphathe kahle ngaphandle la ngithinta lelo gama la ngithinta ngiyibona isala ngifisa ukuthi sengathi nayo iyaphuma kodwa ingekho indlela engangayenza siyabonga kakhulu kulabo abasikhuthazayo ekuthini sikhulume lezi indaba siyacela ukuthi nendlela ucabanga nalokho nje ukuthi kube lula ukuthi ubulala umuntu singabe uphume emqondweni yethu ngoba njoba ngikhuluma ngokuthi nje kazi kwenzakalana umuntu mayesefile mhlawumbe usizo lwenzeka khona usizo lwenzeka mawusanda kufa mhlawumbe yilo mhlawumbe sobulawa yilo ngelinye ilanga siyabonga kakhulu thank you